Uma ikhona inkosi yakho isenkingeni ngoba angeke isebenze namhlanje bathandekayo ukuthi uzokhona ukuzwakala ukuthi nosebesho kweyami manje okwamanje sisanikwe nje elilodwa igama ekufanele sithobele lona elenkosi uJesu bathandekayo inkosi mhlawumbe ngelinye ilanga uma kuyofika omunye asikho shona
Hallelujah. Amen. Angeke ngikhulume kusenokukhwahla bazalwane. Siyabonga abathandekayo. Siyabonga kakhulu ukuthi sihambe sibuye umuzi usamile. Ayibonge inkosi. Sizozama nje ukuthi ke sisebenze uphi olumzalwane engicela ukusebenza naye uphi imveli ngiyabona ukuthi indlu iyaqhuma kodwa nje abakhona ukuhlala phansi abahlale phansi thina abanye sisebasha sizoba siyifikile le nkosi yami. Haleluya. Siyabonga abazalwane. Xa uhlala phansi bazalwane akwenzi umsindo. Akukwenzi ukuthi uba ngumsindo ukuhlala phansi. Uma uyinsizwa nje kusekhona umuntu ongumama omile angazi uzizwa kanjani. Haleluya. Siyabonga abazalwane. Angizwanga uma ngena abazalwane ukuthi abazalwane ngapha ngaphathe endini bathini. Angizange ngizwe. Bakhikizelile? Yebo. Angizwanga. Siyabonga abathandekayo. Sisenkonzweni nje yomusa abathandekayo. Ayibonge inkosi. Ngiyabonga kakhulu kunabantwana bebengakafiki ngiyabona ukuthi sebefikile. Baba uMdalosi. Ngiyabonga kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu. Kuhle kuyabongeka. Amen. Bahle abaholi labaholi. Izandla ezinkulu bengiyilindele bathandekayo. Haleluya. Yabona bangayishaya izandla ngeke ufike la. Haleluya. Ngithi uma ufuna umshado, uma uyintombi ufuna umshado. Akuthi makushadwa. Kuthiwa nje uyaphuma kusasa umshado. Angithi kusuke kuphilwa abantu abami. Amen. Kusuke kuphilwa. Hamba yakhona uphatha umesi wakho ufake ephaketheni. Uthi izambala bazalwane. Sasa kuzobe. Ngizofunda uEzekiel 44. Ngizoqala kuverse 15. Kepha abapristi bamaLevi amadodana kaSadoki ababegcina inkonzo yendlu yami engcwele. Lapho abantwana bakaIsrayeli beduka kimi, bayakusondela kimi, bangikhonze, beme phambi kwami, banikele kimi ngamanoni nangegazi, isho inkosi uJehova. Bayakungena endlini yami engcwele, basondele etafuleni lami ukuba bangikhonze, bagcine inkonzo yami. Kuyakuthi lapho bengena emasangweni engcwele elingaphakathi bembathiswe izambatho zelineni, uboya bezimvu bungathinti. Lapho bekhonza emasangweni egceke elingaphakathi nasendlini, bayakuba nezigqoko zelineni emakhanda abo. Babe namabhulukwe elineni okhalweni lwabo, bangabhinqi okujulukisayo. Lapho bephumela egcekeni elingaphandle, igceke elingaphandle labantu, bayakukhumula izambatho zabo abakhonza ngazo, bezibeke ekamelweni engcwele, bembathe ezinye izingubo. Funa bangcwelise abantu ngezambatho zabo. Abayokuphucula amakhanda abo, bangavumi izihluthu zabo zibe zinde, kepha bayakugunda amakhanda abo. Akuyi kuphuza iwayini noyedwa umpristi, lapho bengena egcekeni elingaphakathi. Abayikuthatha umfelokazi nolahliweyo, babe ngabafazi babo, kepha bathathe izintombi zozalo lwendlu yakwa-Israyeli, noma umfelokazi ongumfelokazi wompristi.
bayakufundisa abantu bami ukwahlukanisa okungcwele nokuyichilo. Haleluya. Amen. Angibhekanga kukho konke lokho abanye okunye abakushilo. Kodwa ngizama ukuveza ngifuna ukuthi abazalwane abagqokile namhlanje baku-understand sixoxile okunye sibuke kusho kubazalwane ukuthi uma kugqokwe lezi ingubo kufanele ukuthi usihloniphe kangakanani. Ayibonge Inkosi. Lithi ke izwi lenkosi uma sebezigqokile bayazigqoka kodwa uma bephumela ngaphandle bayazishiya. Ayibonge Inkosi. Uma bephumela ngaphandle abadli ngisho ukudla nazo. Mase kuthiwa kadliwa nje kufuneka ngiyokhumula lezi ngubo lezi ngizibeke bese ke ngifaka iphinifa lokudla uma ukuthi kufanele ngifake iphinifa lokudla. Kodwa ngeke ubatho yebazalwane noma ngabe kuthiwa oshomi bakho kangakanani uma sebegqoka nje lezi ngubo lezi noma ungazi ukuthi hayi no. Angithi manje uma usugqokozela sekufuna ukulalela umthetho wazi ukuthi no manje angisazi nomuntu engimaziyo ngenza ngathi angimboni ngilokho engimbona. Uhlelo oluhlele ukuthi lezi zingubo kufanele ukuthi umuntu osezigqokile enze njani. Angeke ubathole nje ngoba ushaya ingoma yokukhuleka ubathole sebezungeza ngazo. Kodwa ufuna uba excuse uthi no bahole anikwazi ukuzungeza ngalezi ngubo hambani noyishiya nifake ezokuzungeza. Ayibonge Inkosi. Nabo noma bekuthiwa kuyadliwa azigqokwa kudliwa kodwa uyahamba uzikhiphe ebese ufaka ezokudla ngoba zona umthetho wazo njoba eseshilo umntanami njengokusho kwezwi ziyahlonipheka abathandekayo awuphumi nokuphumela ngayingakho lithizo kaNkulunkulu awuphumeli ngazo ufuna ungcwelise abangaphandle. Ayibonge Inkosi. Ilokho nje bazalwane ngifuna ukuveza kulabazalwane ekuthenini izingubo lezi ziyahlonipheka kakhulu futhi ke zinhle akusiyona into ongadlala akusinto okudlala abazalwane siyawazi ama-choice kodwa lawa akusiwona ama-choice kodwa izingubo lezi okufanele ukuthi bazigqoke ngoba bezigqokele umthetho othile osukubekiwe noma isimemezelo ukuthi lo siyanicela ngelanga elithile gqokani izingubo eziso. Ayibonge Inkosi. Ebandleni le Rock of Life ubupristi lobu bazalwane okufaka iwayini. Haleluya. Ukusuka niyabona kuneminye imbala eblue imbala le blue bathandekayo ukusuka kupastor kuya phezulu bagqoka ngale ndlela le akugqoke labazalwane beblue. Uma ususuka ke ngento ka senior pastor kuno overseer wethu ukusuka overseer wethu aya phezulu labo bazalwane labo bagqoka ingubo efana nalelo shirt ogqokile. Ngiyabizwa bazalwane. Bagqoka ngekweleta lo ngubo. Uyekweleta uGS, uyekweleta uBishop ukuthi agqoke ingubo enjalo bazalwane. Ngenzela ukuthi ube clear ngebandla okhonza kulo ukuthi abaholi uma sebegqokile bagqoka kube kanjani. Haleluya. Enye ke bazalwane le yezi esephupheni lami ekuthenini ubuholi bebandla le Rock of Life idwala bugcine butholakale bonke bugqoke ngendlela okufanele bugqoke ngayo. Haleluya. Nalabazalwane abangakagqoki bazogqoka abazalwane nabo kube kuhle ngoba egcineni kufanele kube kuhle kuwo wonke umuntu. Haleluya. Siyabonga kakhulu bathandekayo ngoba sikhonza inkosi ehleleke kakhulu. Ayibonge Inkosi. Ngifuna ubambe lokhu ke bazalwane sisazoqhubeka kasebenze ukuthi sisenkonzweni ka Good Friday. Amen. Haleluya. Sisenkonzweni ka Good Friday ushilo uhadebe wathi asijahanga lutho. Kodwa nje sebukhoneni benkosi uJesu. Kodwa into engifisa ukuthi uyibambe ukuthi uJesu uma eshumayela enza umsebenzi ezimangaliso akafani noJesu otholakale esibuya ekufeni. Ayibonge Inkosi. Otholakale uma eqala esasebenza bekuJesu beqhamuka enze imangaliso angene eminyango ngoba kuvuliwe. Uyangizwa? Kodwa uJesu otholakala uma esebuya ekufeni uJesu ongena kuvalile. Ingakho sithola uma abafundi bakhe behleli bezivalele utholakala sethi ukuthula makwande. Haleluya.
ngaleso sikhathi kuvaliwe eminyango kukhiwe ngoba ngithi besaba ukuthi bazoboshwa okanye bazobulawa njengoba bebulala uJesu kuthiwa no lo ukhuluma njengaye lo ugqoke njengaye naye ungomunye wabo kodwa enguthandayo uma uJesu uma esesiphambanweni kukhona into angazorinotisile uma unotisa igama alikhulumile kwalokuqala negama alikhuluma egcineni ikhona into emfana Hallelujah. Mhlawumbe asazi nelokuqala ukuthi litheni. Litheni lokuqala bazona. Babona nje ukuthi bathethelele ubungekho. Ubungekho nje enkonzweni yamasesikhombisa. Bothi nje bathethelele aliqali lapho bazalwa. Lithini igama lokuqala. Elokugcina lithi yini enotisayo yini enotisayo la yebazalwane uJesu ubonile ukuthi akusizi ukuthatha impilo yakhe ayibeke kwenye indawo ngoba bekwenze ukuthi makahlale noPonti Pilato behluleka ukubamba impilo yakhe kodwa uthi no akekho umuntu othembekile nengimaziyo ongathatha impilo yami ayibeke endaweni eyiright yebazalwane akekho wayengabulala uJesu futhi akekho wambulala kodwa uJesu wathatha impilo yakhe wayibeka maqedwe ngene emsebenzini wakhe uma ebuya lapho wayithatha waqhubeka nempilo yakhe haleluya wayengakwenza nje ukuthi uma befika bezombamba avela bize impi yenza umsebenzi ubelula kuye haleluya kodwa ngoba wayisazi sithe kufuna ukuthi andudle kuso ukuthi sikangakanani kwakufanelekile yebazalwane kwakufanelekile haleluya kwakufanelekile ingakho ngengathi emini ngikhuluma nabaholi uma uthi wena awusindiswanga uline of life sendaweni lo haleluya amen ngoba ngeke uJesu abuye special for you just for you ukuthi ngoba wena uspecial usezofela wena kodwa uJesu wawenza umsebenzi uthi okhuluma kahle oversengeni yakho ukuthi uJesu kufele uwe kufanele ukuthi ukuactivate ukuthi kusebenze kuwe njengoba emile wisambula athi ngimile eminyango ngiyanqonqoda kodwa angiforce umuntu ukungena kodwa ngifuna ngaphakathi a respond ukuthi ngingene nibe naye na amen haleluya umuntu ovumela uJesu ukuthi angene umuntu ofuna ukuba nobaba yabona abantu nje abana baba ukuthi baba expensive ubaba uyademand haleluya ubaba uyademand muzi uma ikhuluma kuleya ndoda ethi ngiyazi ukuthi indoda yami awunalutho kodwa ngifisa ukuthi uthathe izakhiwo zakho uhambe uyongifunela inyamazana ungiphekele isilovela ngiyazi ukuthi awunalutho kodwa hamba ukuze ngizorelease lokho engikuphethe kuwe kodwa hamba unginike okuthile haleluya uma beholi bethi nikela basuke bengadanga ngakho basuke bengakutsotsi asikho isibosiso sitholakala mahala bazalwane haleluya amen ngenzela ukuthi noma mhlawumbe ubusadlala kubazali bakho uma usenenhlanhla yokuba naye lisebenzise lelo thuba lelo lokuthi umthengele ngisho icoke athi ngiyabonga intombazane yami kwandi ngithethe khona ngeke usithole ngesokumholi wakho leso sibusiso leso sitholakala kumzali kuphela uma ukuthi washweba ukwenza lokho heart luck ayibonge inkosi manje ke bazalwane angishumayeli kodwa bengidlula nje ngicela ukuthi khoza ukukhoza ngiphe list yalabazalwane list le uthozokunika yona bazalwane lona YouTube wakho uthi mawuvula YouTube wakho uzibone ubhanga uzibone wenza into wrong abanye benza into right wena uzibone wenza into wrong mama kwayibona uze kimi uzongibuza ukuthi wena utholakala izinto ezero ngiyokutshela ukuthi kunabazalwane basebenza incorrect
basebenza kwi-media ngithi ngisho njalo ngenze ukuthi abantwana abancane bangangitheki ngoba bashaya isilungu esiphezulu kakhulu basebenza kwi-media benza ukuthi sibonakale nakuphi naseThekwini mawula asefiwa ama-calls ngiwathola waseThekwini likuphi ibranch leli likhona la eduzane Mthani kusho ukuthi kufanele phakamile uyofuna umsebenzi waseThekwini uzokwazi ukutela ukuthi so ngicelile ke kumholi ubaba uMkhathini ukuthi ngicela angitholele labo bazalwane ngizocela uSibusiso Arnold asondele la ngicela uNathi Mdlalose basondele la ngicela uSindi Malindi eze ngaphambili uThando Shiba eze ngaphambili uSamkelo Sibiya nime nje la nibuke ngakimi uSamkelo Sibiya uAyanda ba oh kuze bo sondela uAlwande Thungu okay haleluya ngiyashota ngabazalwane ngabazalwane abaphuma enkandla because la iSoweto neIsrael uyafisa ukuthola ukuthi enkandla kwenzakalani ngibabonile babumdlalosi beperform bekhomba ukuthi kuyenze umsebenzi uyaqhubeka uyafisa ukuthi lasenkandla kube khona abazalwane abazosikhomba ukuthi enkandla kusetshenzwa kanjani bazalwane labazalwane engibabize la anything goes wrong with media babukhoza nethimba lakho you'll be responsible for that whether kubi or futhi vela ngithi icala livuleka makukubi vela makukuhle konke kusuke kukuhle bazalwane awukwazi ukukhipha into uyise kwi-media ungayihlolanga ukuthi iyamakethela libandla or yikhe amen ushutha nje into wrong uthi media iyobuka uletha siphi isithombe so engisho ukuthi laba bazalwane laba bazobe besebenza kanye nobabukhoza ngenzela ukuthi umholi wami ngimrelease ekuthenini asebenze la uzobe sebenze babhekile kodwa ehleli phansi amen ngithi ngizobazalwana ethe sebenza kodwa bebheka ukuthi umsebenzi uphuma ngendlela eright wenziwa yilaba bazalwane ngokwethembeka haleluya ngizocela ugogo Magubane ole senior lady pastor ugogo Magubane
Siyabonga bathandekayo. Sizongena kulo msebenzi wabazalwane. Uphi ubaba. Sukuma. Uzongifundela lelo kunja. Ungithethela abazalwane uzoma nje la. Ulindi Sibiya ngicela sondeleze la ngaphambili. Ukhona? Umadlala sondelela ngaphambili. Kristi umfosi eze ngaphambili. Wathi umfundisi enkolweni mosuzwe umsebenzi kaNkulunkulu. Awuhambe ngeplatform. Amen. Uyawasho mkhaya. Uyehlonipha indawo okuyo. Cha uzanje la. Ngemva kwabo uzomala baba uNkosi. Ucela ubaba uKhoza nomama wakhe. Ngoba manje kula yona baba. Namalaya azoba mathathu nje lapho uzongena ngemuva. Emva kwabo kuzongena angazi mama ngibone ukuthi ufuna ukuthatha lesikhathi le2 hours esizoyima. Kodwa uNkulunkulu uzokusiza. Amen bazalwane. Amen. Sifunda izenzo 20 verse 28. Isihloko sithi uhambo lesithathu lukaPawulu Makedoniya. Ziqapheleni mina nomhlambi wonke. Anibeke kuwo umoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azizuzele lona ngegazi. Mina ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami kuzangena yini izimpisi ezihahayo zingawuhawukeli umhlanga. Naphakathi kwenu kuza kuvuka amadoda akhuluma okudukisayo ahunge abafundi ukubalandela. Ngakho lindani nikhumbule ukuthi ngeminyaka emithathu ubusuku nemini angiyekanga ukuniluleka nonke ngabanye nezinyembezi. Ngifuna ukuqoqa manje. Senior Pastor uHadebe uzofokisa laba bazalwane ekuthenini kulokhu kusebenza engifisa ukuthi bakwenze ngoba kungenzeka ukuthi baguqela bishop ngathi omunye hayi mina ngiyenzile ukuthi unelungelo lokusho njalo bazalwane ukuthi mina ngiyakholisa ngenkhona. Amen. Angithi akufuneka ukuthi uyifake istrobo ngenkani. Uma yethi mina ngeke ngikhona uhonesty kuye bazalwane. Ungenzela abantu ngoba uma sekuthiwa sebenza ungasasebenzi then kuzoba nenkinga. Ayibonge Nkosi. Amen. Sinabazalwane la umama uDladla usisi uma Sibiya kufanele bezifana bekudala ngena abazalwane ekusebenzeni sabantu nje ukuthi bayazi abazalwane bakithi ukuthi wabakhona esontweni wacela uphatho manje awudecide ukwenza noma kanjani kumuntu ongamphethe kodwa ucela ilungelo kumuntu omphethe ukuthi ngayibophela nale nkani kanti uNkulunkulu uzogijima kaphambili enze umsebenzi wabuye sethi no baba angisaphathwanga manje sekusekhaya noma ngabe izindlu zodaka kodwa kusekhaya. Haleluya. Ingakho kube lula ukuthi ngithi no akangenzele lo msebenzi engicela ukuthi angenzele wona ekusukeni namhlanje ukuthi aziwe njengokuthi naye uyangena azoba umpriest elect wasebandleni kanye beno mama uMadlala basenzele lo msebenzi loyo. Ayibonge Inkosi. La ngemuva ngino priest
ubaba uNkosi nompriest ubaba uKhoza okusukela namhlanje sekuzoba abopastor bala ebandleni. Haleluya. Bazokwenza umsebenzi kuyisikhathi noma ngesisona isikhathi la uNkulunkulu abadinga ukuthi basebenze khona bazawugijima bawusebenza khona. Haleluya. Sinobaba wethu babuMdluli obela ebandleni isikhathi esineside kakhulu ngenxa ukuthi ngiyahlala ke nomzalwane before engena ngaphakathi isikhona ukuthi sixoxe asizile ukuzoqala phansi kubo kodwa nje sizobamamula ukuthi baziwe ukuthi la ebandleni bangobani. Ayibonge Nkosi. Amen. Lo umholi babuMdluli uyenzakalani umholi bani umholi umdikoni umholi umfundisi umholi umshumayeli kodwa namhlanje bangama senior pastor wethu ebandleni le Rock of Life iDwala. Haleluya. Amen. Ubaba wethu ubaba umama uphuma ukhona ngemuva Mbokazi. Yasaba. Okay. Bazola. Ubaba uMbokazi uzowaziwa njengo senior pastor ebandleni le Rock of Life iDwala. Haleluya. Amen. Pastor wethu limaziyo ngadinga introduction. Upastor uBusi Muntsu kodwa kulula mawuthi Pastor Busi ubuzwakala kalula bazalwana ngenza ukuthi ngaze ningqoma ulimi kodwa officially uMrs Muntsu ozoba usenior pastor Busi Muntsu ukusuka namhlanje egameni lenkosi. Ngishayikhomba nazo ukuthi bazovuma na. Amen bazalwane. Ngizocela ukufunda. Ngimi phambi kukaJehova nebandla elingufakazi emsebenzini engihlelelwe uJehova. Ukunikezela umzalwane wethu umsebenzi ebandleni likaJesus. Azisungulela lona. Wazilobolela lona ngegazi lakhe elaphalala esiphambanweni. Bazalwane thina sonke singumsebenzi wezandla zikaJehova futhi ubukhona bethu emhlabeni kuyinjongo yakhe. Ngalento ngimela phambi wenu ukuba ngifungise umzalwane omi phambi wenu manje. Ngiyathandaza ukuba uma ewamukela lo msebenzi abe isisebenzi esithembekileyo kuJehova nasebandleni lonke jikelele. Mina Phindile Dladla ngiyawamukela umsebenzi wokuba upriest elect ebandleni le Rock of Life. Ngiyethembisa ukumesaba uJehova, ukumlalela nokugcina zonke izimiso zakhe ebuhleni nasebubini. Ngizimisele ukusebenzela ibandla ngobuqotho, ngokugcina imithetho yonke emisiweyo, ngihambe ngokwevision nomsunguli webandla. Zikhathi zonke noma kubi noma kukuhle, ngingakhethi bala lamuntu. Ngiyokhuza lapho kufanele khona, ngikhuze kuyisikhathi noma kungesiso, ngifundise izwi lenkosi ngeqiniso, ngingathengisi ngalo futhi ngingalishintshi izwi lenkosi uJesu Kristu owalifela ibandla. Ngihambe ngentando yakhe, ngiyethembisa ukulihlonipha ibandla ngezivumelwano zalo njengomholi walo. Ngiyacela inkosi ingisize. Amen. Ngiyakholwa nguNkulunkulu uyise umninimandla wonke,
umdali wezulu nomhlaba. Ngiyakholwa nguJesu Kristu indodana yakhe, ezelwe yodwa inkosi yethu, owathathathwa umoya ongcwele, wazalwa intombi uMaria, wahlushwa ngumpostoli uPilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa wembela, wahlala endaweni yabafileyo, ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo, wenyuka ezulwini, uhlezi ngasokunene sikaNkulunkulu uyise umninimandla wonke, lapho eyakubuya khona ezokwahlulela abaphilayo nabafileyo. Ngiyakholwa ngumoya oyingcwele, ibandla elingcwele nomhlaba wonke, inhlangano yabangcwele, ukuthethelelwa kwezono, ukuvuka komzimba ekufeni, nokuphila okuphakade. Ibandla lisho lithi amen. Pastor Makubane, cha imanje lapho ngomngasisondele ume nje ngifuna ukuthi ngicacisele inkulumo lo mzalwane lo uma esebenza ureporta kulo yama amen awona ngizokuza la ngenzela ukuthi angifisi ukuthi namhlanje uma exoxa ezupasa bese cabanga ukuthi ungaphezulu kwalama amen each and everything ayenzayo it goes and report kulo yamama as senior yakhe haleluya njoba ku senior pastor nje wena upastor awucabanga ukuthi sewukhona ukuthatha izinqumo uzithathele wena ungedlula sengisho noma bekuthiwe emlindelweni engayanga mhlawumbe ngokukhula kodwa into okufuneka ukuthi uyenze you go through yena ukhulume naye ebese niyasuka nihambe azi ukuthi niye kuphi haleluya ofundayo akamkhulu akakunomfundisayo kodwa ofundiswayo uba uhlanganyela nomfundisayo haleluya makabonga namandla manje ngisho ukuthi hlala phansi mama ngenzela ukuthi uma eseqala ejamba ubuyele ngocingo nje ngizobazalwa amen engiyokwenza ngofika enze nje bazalwa angithi unikwe yini lokho ngiyodonsa futhi yebo ufuna ukuthi uhambe wazi ukuthi manje unika ikhola ungacanga ukuthi uzoyiphatha angithi ngizobazalwa ngiyodonsa bese ngikucela ukuthi ukusuka namhlanje ngeke usazi ukuthi upastor kodwa ukaziwa njengobhutumusi awuthi ngizobazalwa uyokwaziwa njengobhutumusi ngixoxele nabaholi ukuthi umholi uyiphatha kanjani ngixoxele nabaholi ukuthi umholi uyiphatha kanjani akasonti la ekhaya
umholi ofaka ikhola athi mina Stone Mbokazi ngiyamukela umsebenzi ukuba senior pastor ebandleni le-Rock of Life. Ngiyathembisa ukusebenza uJehova, ukumlalela nokugcina zonke izimiso zakhe ebandleni. Nasebubini zimisele ukusebenzela ibandla ngobuqotho, ukugcina imithetho yonke emisiweyo, ngihambe ngevishini umsunguli webandla zikhathi zonke, noma kukubi noma kukuhle. Ngingakhethi ibala lomuntu, ngiyokhuza lapho kufanele khona, ngikhuze kuyisikhathi noma kungesiso, ngifundise izwi lenkosi ngeqiniso, ngingathengisi ngalo futhi ngingayishintshi izwi lenkosi uJesu Kristu owalifelayo ibandla. Ngihambe ngentando yakhe, ngiyethembisa ukulihlonipha ibandla nezivumelwano zalo njengomholi walo. Ngicela inkosi ingisize. Amen. Ngiyakholwa ngoNkulunkulu uyise umninimandla wonke, umdali wezulu nomhlaba. Ngiyakholwa uJesu Kristu indodana yakhe ezelwe yodwa, inkosi yethu, owathathwa ngumoya ongcwele, wazalwa yintombi uMariya, wahlushwa nguPontius Pilato, walethelwa esiphambanweni, wafa wandela, uhleli ezindaweni yabafileyo. Ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo, ngenyukela ezulwini, uhlezi ngakusonene sikaNkulunkulu uyise umninimandla wonke, lapho ayokubuya khona ezokuhlulela abaphilayo nabafileyo. Ngiyakholwa ngumoya oyingcwele, ibandla elingcwele lomhlaba wonke, inhlangano yabazingcwele, ukuthethelelwa kwezono, ukuvuka komzimba ekufeni nokuphila okuphakade. Ibandla lisho lithi Amen. umsebenzi wokuba usenior pastor ebandleni ledwala le-Rock of Life idwala. Ngiyathembisa ukumesaba uJehova, ukumlalela nokugcina zonke izimiso zakhe ebandleni. Nasebubini ngizimisela ukusebenzela ibandla ngobuqotho, ngokugcina imithetho yonke emisiweyo, ngihambe ngokwembono yomsunguli webandla. Zikhathi zonke noma kubi noma kukuhle, ngingakhethi bala la muntu, ngiyokhuza lapho kufanele ngikhuze khona. Ngikhuze kuyisikhathi noma kungesiso. Ngifundise izwi lenkosi ngeqiniso. Ngingathengisi ngalo futhi ngingalishintshi izwi lenkosi uJesu Kristu owalifela ibandla. Ngihambe ngentando yakhe, ngiyathembisa ukulihlonipha ibandla nezivumelwano zalo njengomholi walo. Ngicela inkosi ingisize. Amen. Amen. Ngiyakholwa nguNkulunkulu uyise umninimandla onke, umdali wezulu nomhlaba. Ngiyakholwa nguJesu Kristu, indodana yakhe ezelwe yodwa, inkosi yethu, owathathwa umoya ongcwele, wazalwa intombi uMariya, wahlushwa kuPontius Pilato, wabethelwa esiphambanweni wafa, wambelwa,
wehlele endaweni yabafileyo ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo wenyukela ezulwini. Uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uyise umninimandla onke. Lapho eyakubuya khona ezokwahlulela abaphilayo nabafileyo. Ngiyakholwa umoya oyingcwele, ibandla elingcwele lomhlaba wonke, inhlangano yabezingcwele, ukuthethelela kwezono, ukuvuka komzimba ekufeni nokuphila okuphakade. Ibandla livume lisho lithi amen. Siyabonga bathandekayo. Bakhala abazalwane bathi amadolo. Usulalela umthetho womuntu okubekile. Uthi kuNkulunkulu hamba uyodla isizwe esithile mfoka mpela. Ungathathi ngisho isipeleto sakho. Haleluya. Amen. Uthi ubulale uzubulale ngisho igundane lakho. Izwa. Uyafika uSawuli manje uyabheka. Into yokuqala khona ibheka. Intombi zakhona zinto. Inkomo zakhona ikhuluphalisiwe ziyacwebezela. Wathi lezo. Lezi efanele ngo. Lezi ngizosifihla. Ufihlela bani? Amen. Ufihlela. Yabazalwane, ngithi uma uthi wena wenza izinto eziphume eceleni emfihlakalweni. Ukuphi emfihlakalweni bazalwane? Awuthi ngiyahlabelana nje emfihlakalweni ngimtshela konke. Ngithi ke mina uyozenza mapuna phambi kaNkulunkulu. Ufihlela abantu. Kodwa uyezembula phambi kaNkulunkulu wena uthi ufihlile. Haleluya. Manje uSawuli lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu Samuel hamba uyongcobela uDavida ngoba mina ngisenayo inkosi ezweni esho indoda ikhona ibusa. uNkulunkulu uyakushiya ulokhu ubusa. Ulokhu umhola akushiya uNkulunkulu mawasalendele imithetho yakhe. Ayogcoba ofanele. Uyabusa kodwa akasabusi ngoba isitulo sakhe sesithathwe indoda uNkulunkulu ayibona ukuthi ifanelekile ukuthi mayibuse. Manje kuyobasiza labaholi ekuthenini balalele ukuthi uNkulunkulu uthini kuyisikhathi noma ngasisona isikhathi. Umsebenzi kaNkulunkulu uyalindwa bazalwane. Kakhuleka. Funde izwi. Uzile ukudla. Wavuka nje njalo amagwini ekuseni njalo amagwini ekuseni. Uyawalinda ngelinye ilanga yebazalwane. Ukulinda okanye uzile ukudla okanye uzile uma ufuna ukusondela eduze kaNkulunkulu. Awuyeke lokhu okwazi ukuthi kuhle kuwe ukunako kaNkulunkulu. Asiliyeke ipapa. Akuhlale ilanga lonke ifoni yakho ivaliwe switch off. Uthi nje uyakhuleka. Ngiyazi ngoba nomzela ngithi angikwazi ukuphila ngaphandle kwefoni. Kodwa ukwenza ukuthi ukuluze lokho okuthandayo ukuthi uthathe okukaNkulunkulu bazalwane. Amen. Ukuzila kusho ukuthi kufanele kuye ipapa kuphela. Kodwa ukuyiswitch off iTV ngalokho bamba Hello,
Oh,
bazalwane asizoqeda kodwa sikho isikhathi okufanele sisebenzise yiso Amen. ngoba ukuthiwa bekwenza lokhu kuyiSunday vele ngabe sesishonile la kodwa kufanelekile ukuthi ngisebenzise lesi sikhathi nginethulela naba baholi bebandla abazosebenza ngendlela ezahlukene ngixoxeleke nabaholi ukuthi umholi uba into enjani umholi usiphatha kanjani ulileke ini kumholi umholi udinga ukuthi mayabhekakala kube umuntu onjani. Haleluya. Bayakwazi lokho bathandekayo bayakwazi futhi ukuthi bayokwenzani bayazi bathandekayo ngezinto izandla ezikhomba ukubemukela bese bethatha indlela. uJesu Kristu owalifela ibandla ngihambe ngentando yakhe ngiyethembisa ukulihlonipha ibandla nezivumelwano zalo njengomholi walo ngicela inkosi ingisize amen amen ngiyakholwa ngoNkulunkulu uyise umnini mandla onke umdali wezulu nomhlaba ngiyakholwa ngoJesu Kristu indodana yakhe ezele yodwa inkosi yethu owathathwa umoya ongcwele wazalwa intombi uMaria wahlushwa kuPontius Pilato wabethelwa esiphambaneni wafa wambelwa wehlela endaweni yabafileyo ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo wenyukela ezulwini uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uyise umnini mandla onke lapho eyakubuya khona ezokwahlulela abaphilayo nabafileyo ngiyakholwa ngumoya oyingcwele ibandla elingcwele lomhlaba wonke inhlangano yabazingcwele ukuthethelelwa kwezono ukuvuka komzimba ekufeni nokuphila okuphakade ibandla lisho lithi Amen.
Phumelelani bazalwane. Hayi ukhona umuntu okhona la. Ukhona umuntu okhona la. Ukhona umuntu okhona la. Ogama lakhe ngicela ukubingelela namhlanje kodwa nje ngijabulela nje ukuthi ngisekhaya. Lokho ngikujabulela bazalwane. Ngicela ukubingelela abaholi bami bonke ngokwemfundo zabo. Amen. Phinde ngibingelele omama bami baze baba bahle bakithi. Bazalwane, ngalokuthi nangichitha isikhathi bazalwane, ngizocela ufunda incwadi ejwayelekile kodwa ayifuni ukuthi uyijwayele. Amahubo 103. Ihubo likaDavid. Khona sethola.
103 isihloko sendaba sithi ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngokusawayo. Amen. Ifundeka ithi Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Amen. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, oyelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangokubeka. Amen. Amen bazalwane. Bazalwane lamazwi akekho ngawazi sonke siyawazi. Kodwa into ebalulekile ukuthi uze ukuthi ithini message. Ngakho baphathi bami ngizokubongelela into uNkulunkulu inzuzo encane nje. Sengisuke ngaphazamiseka kancane ngoba bayathanda ukuhlabela bazalwane. Umoya muneze u5 minutes. Kodwa nami ngizothi qaphu njengomuntu odlulayo. Amen. uNkulunkulu ngikuhlakhulu bazalwane usuka kude naye. Namhlanje nje usuku lami. Izolo bazalwane. uNkulunkulu bethu bazalwane izolo. uNkulunkulu ngikuhlakhulu. Ngithi ngibonga namhlanje ukuthi mina naye ngisuka kude. Ingakho nibona ngikhona namhlanje kumusa wakhe bazalwane. Ngakho bazalwane isonto sanamhlanje engizoshiya bazalwane. Ngifisa ukuthi bazalwane asikhuthaleni sifane nethuthwane yona esebenza kusakhanya. Inthuthwane ebusinga ngiyakuzibona ngoba isiqokile okubalekile sokusebenzisa. Ngakho bazalwane ngiyafisa ukuthi nami sisebenzeni kakhulu kunakuqala kube ngazuthi na ukholwa kuyafika kuthina. Ngiyabonga amen. Sodoma. Usamnami sokukhona ukungithitayo. Khuluma kanjena siyathinteka sonke. Usamnami ngeze umosha kakhulu usathi isikhathi 5 minutes. Abanga uzokhala. Ngizothanda ukubingelela abaphathi bami bonke ukuhlukana kwenkundla zabo. Bonke abakhokheli kanjalo. Lelo mama, lelo dadewethu. Hallelujah. Hey, ngiyajabula uma indlu kaNkulunkulu kunjeni. Ngoba ngabe mhlawumbe sihlangene namhlanje. Ngithande ke mina kwesinye isikhathi oppose izinto. Mina namhlanje ngithi bengeke sihlangane kanjeni kube kwangayena uJudas Iscariot. Ngoba mhlawumbe ngabe siyadumuzela sazi ukuthi siliphi. Kodwa namhlanje besimbanga uJudas Iscariot ngoba wakazi ukhaphela indodana yomuntu. Thina basokwenza kodwa wathi yena uzomkhaphela. Namhlanje sihlangene kanjeni ngenxa kaJuda. Ngoba ngaba awukho
somkhulu kube uJudas Iscariot ayikhamkelanga into bashumayelile mhlawumbe abafundisi emini bendlula ngeke ngisaya nkosana bakhulu lapho nami ngizosho ngizokuthunywa njengesithunywa njengoNkosi uJesu bathi babakhe mayembuza bathi ngizothuma mina yavuma indodana athi thuma mina Nkosi mina baba ngizofika ngiwenze umsebenzi ngosami njengokuthuma nami ngizowenza umsebenzi ngiyacabanga ukuthi abazalwane ngizothi mangivulise bese bayalizwa nami nje ngizovula uJeremiah 17 verse zonqalela nje ku5 ugcine ku7 ngiyacela Lolo sukulo kwahlulelwa Lolo sukulo kwahlulelwa Lolo sukulo uyakuba njengesihlahla ayisize ehlane angaboni ukuthi kuyeza okuhle ukuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane esweni likaSawoti elingalahlwa muntu ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe likuJehova ayibonkosi ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe likuJehova ngizothatha nje leyo bazalwane wami kuzoba yimessage yami yosuku ikithi ingoma ngelinga ngohlabelela kahle ithi ngizomethemba njalo ngoba yena uyayazi indlela uNkulunkulu akafakana endlela la ngikaze kubonisa khona indirection athi kodwa kumele eqala uthembe yena ngoba yena uyasho eBhayibhelini athi noma ngihambe egodini lethunzi lokufa akunokwesaba lutho moya ngcwele ngoba wena ukhona noma ngabe isiphi isimo obhekene naso noma biliphi igodi nawe ohamba nalo kodwa siyathemba ukuthi uNkulunkulu ukhona kodwa qala uNkulunkulu uthi ufuna abathembele kuye ngoba mangathembile kuye ufana uhambaze ukhola kwakho kuyizi basho njalo abashumayelayo noma ngabe isiphi isitsha ngingamuza umphathi ekhuluma ngesitsha nami noma ngabe isiphi isitsha obhekene naso angikwazi ukuthi ubhekene nasiphi isitsha angikwazi ukuthi ubhekene nayiphi inkinga kodwa nawe usengayikhulekisa umethemba uNkulunkulu ikisho ngelinye incwadi ihubo likaDavide ngelinye ilanga lithi nginomhlobo mina Hey.
Mana job yangu uso Ngiyabingelela emsamo bangcwele. Ngiyabingelela bonke abazalwane bami. Ngamafushane nje ngizothi lapha la. Ngicela ungithathele uIsaiah 4 verse 1. Isaiah 4 verse 1. emhlabeni masibe Amen bazalwane. Asibhekane bazalwane. Isaiah 4 verse 1. Ngakufundela. Amen. Ivesi elokuqala. Ngalolo suku abesifazane abayisikhombisa bayakubamba indoda inye. Bathi siyakudla isikwa sethu, sembathe izingubo zethu. Masibizwe kuphela ngegama lakho, ususe ihlazo lethu. Haleluya bangcwele. Haleluya. Abesifazane bangcwele abayisikhombisa. Haleluya. Bangani indoda eyodwa. Njengobani bakithi singabamba indoda eyodwa? Iyodwa le ndoda amadoda. Abide basilapha nje sihlala indoda eyodwa. Kancane sakudla sithine sini. U2 ngalolo suku Mana kuye nje one awuphindela futhi. Amen bazalwane. U1 ngalolo suku abesifazane abayisikhombisa bayakubamba indoda inye. Sibamba indoda eyodwa. Haleluya. Amen. Bathi siyakudla isikwa sethu. Siyakudla isikwa sethu. Haleluya. Yeah. Sembathe izingubo zethu. Sembathe izingubo zethu. Haleluya. Masibizwe kuphela ngegama lakho. Haleluya. Ususe ihlazo lethu. Asuse ihlazo lethu. Siyangena bangcwele emahlazweni. Siyangena bomama emahlazweni. Uthola ukuthi umama usedleni ehlazweni. Ngoba manje sikani indoda eyodwa. Engujesu. Asizeni simakade mangcwele. Ukuthi le ndoda eyodwa esiganile. Noma ngabe izinto zinjani, sisuke kude sizogana indoda eyodwa. Amen. Ezulu enkosini Stop.